Siyabingelela kakhulu bazalwane, our colleagues in ministry, bonke abazalwane abashumayelile ngaphambili kwethu, ngibe nenhlanhla bengithi ngenze ngikhave KD man of God ngoba nginenye commitment angixolisa ukufika late, ngidla ngokufika early konzeni bazalwane ngoba ngiyisikhonzi senkosi. Amen. Ngiyabonga kakhulu bazalwane ukuthi ngibe ingxenye lamazwi, ngibusikile bazalwane, ake shali ingcezi kakhulu kulizandla enkulu egameni likaJesu waseNazaretha. Hallelujah. Ngiyabingelela nonke bazalwane, manginanibalula ngezibongo ngicela bekhona engashiyayo. Amen. Ngiyacela baze siphuthume nje kulo 2 minutes enginawo, incwadi ngokuloba kuka John chapters number 19 ivesi elika 28. Alibonke igama lenkosi. Ngiyacela bazalwane sifunde only few translations, ngibese ngihlale phansi. uNkulunkulu solo ngifikile bazalwane ngiyabuseka. Amen. Ngizwileke ubhungane naye bingelela unkosikazi wakhe, nami ngicela kumbingelele wami ke bengimbingelele kusini kodwa ngizophinde ngimbinge mase ngokwenzile bhungane. Alibonke igama lenkosi. Wayibisanda mama la ukhona egama Jesu Kristu bakubona abazalwane. Alibonke igama lenkosi. Ngiphizanga ngemizane ngemshayeli zambi siyambonga uNkulunkulu egameni lika Jesu Kristu. One of the things engifisa nje bazalwane ukuthi ngiyicomment before ngishumayele mhlakwani, ngifisa ukucomment into engiyibona yenziwa uNkulunkulu le stage. Ngibona uNkulunkulu efundisa ibandla lakhe. Alibonke igama lenkosi. Ngimbona uNkulunkulu ibandla lakhe linikeza responsibility. Nisekhona kodwa bazalwane, asifundeni ke. Emva kwalokho uJesu ekwazi ukuthi konke sekuphelelisiwe ukuba umbhalo ugcwaliseke, wathi ngomile. Alabonga uKristu bazalwane. Asifune translation ithi, after this, when Jesus knew that everything was now accomplished, that the scripture might be fulfilled, he said, I am thirsty. Ngiyayithanda translation ngoba elesizulu bathandekayo liyahlanganisa. Lisho elesizulu kube sengathi la sekuphelelisiwe ukuba umbhalo ugcwaliseke, kodwa leli liyaveza ukuthi wagcwaliseka then yaphela. And then ibese zothi ke emveni kwekhoma ithi ke ukuze kugcwaliseke umbhalo wayesesho lamazwi. Nisekhona bazalwane, alishi iBhayibheli ukuthi kwathi sekuphelelisiwe ukuze kugcwaliseke, kodwa kwaqale kwapheleliswa kuqala bese ukuze imbhalo igcwaliseke bese kwafuneka ukuthi makakhuluma amazwi. Uyabona ke mawubheka itheology kaJohane bazalwane ayifani neyabanye. Ifocus kaJohane ayifocus kubuntu bukaJesu, futhi ifocus kaJohane ayifocus ebuthakathakeni bukaJesu njengomuntu. Ngoba uJohane the apostle uma empresent uJesu umveza ngenye endlela, umveza kuendlela yokuthi uJesu Kristu uNkulunkulu. Uyabona lento yokuthi uNkulunkulu akagcinanga nje ukuyiveza uma ekhuluma lapha ku-introduction yakhe embiza ngolizwi, kodwa iyaqhubeka throughout the whole gospel yakhe uJohane. Number 2, uJohane eyakhe igospel ithanda uba nomehluko, ngoba yena uma ibhala akayibhaleli nje kuphela ukuthi kwazeke kuphela uJesu uKristu is the Son of God, but inhloso yakhe siyayithola ekugcineni kwama-chapters lasho khona ukuthi ziningi imangaliso uJesu azenzile, futhi maningi imisebenzi yamandla ayenzile. Uthi kodwa uma ngayibhala phansi, uthi le ncwadi ingeke izikwazi ukuphatheka. Uthi kodwa lezi mangaliso eziyisikhombisa engiyibhalile ngiyibhale ukuze lo ofundayo akwazi ukuthi akholwe ukuthi uJesu Kristu uyindodana kaNkulunkulu. Alibonge igama lenkosi.
noma esehla naye uJesu naye esiphambanweni uJohane yena unomehluko dlamini usivezela ukuthi kade isiphambano was not an idea of the devil. Kade isiphambano bangabona ukuthi uSathane unamandla kunoJesu kodwa sibona uNkulunkulu Baba ephethe eyakhe indodana eyiphethe njengemvu eyisa kubagundi bayo. Umufunda istory lesika Jesu siphambanweni uningi okutholayo. Number one before speaking up umuntu eyabethela siphambanweni dlamini bengavumelekanga ukuthi asuke ku-judgment aye kusiphambano. Bekulindwa iy'nsuku ezimbili ukuze kube khona mhlambe ozoletha ubufakazi ukuze lo angayi esiphambanweni. Nisekhona abazalwane bami kodwa ngoba uJesu esakhe isiphambano noma eyakhe punishment was God's will wasuka khona ku-judgment elahla icala kwangalinda u2 days wasuka straight laphana kwi-judgment kwathiwa makaye kobethelwa. uJohane mayibhala ukuya kaJesu kwisiphambano uveza sengathi uJesu waya he was going on his willingness. Kungazathi waya esiphambanweni hayi ngoba naku ephoqiwe kodwa waya ngoba naku wayethanda. uJohane usebenzisa igama lemvu ngoba imvu iyona kuphela ekwazi ukulandela umelusi noma eseyisa ekufeni. noJesu naye ubonakala ehamba engenavalo eya endaweni lakhona abaningi bekhala uma beyakhona kodwa yena utholakala eya endaweni yobuhlungu ewuvalile umlomo wakhe ukuze kugcwaliseke zonke iprofeto ze-Old Testament. Ukusuka kwakhe from judgment to execution violated the Jewish law, violated the Roman law. In the passage umuntu bazalwane eya esiphambanweni noma eya kobethelwa isiphambano is a final judgment. Uma yakhona icala lenzile bekufanele kubhalwe amagama bese icala lenzile libhalwe emqaleni bese lilengiswe kuye bese ehambe phakathi kwabantu ukuze abambonayo balazi ihlazo lakhe bese kuthi laba ababona ihlazo lakhe babe nokwesaba bangenzi njengaye. Kodwa lithi iBhayibheli uma kuya kuJesu kwaba yena inkinga ngoba amaJuda amcinezela uPilato waze washo kawu6 ukuthi angifumani icala kulo muntu. Kwaba sengathi uPilato uyamjustify uJesu kanti uyamqualify ukuthi ngempela he qualified to be sacrificed ngoba umthetho iwundlu ekumele lisacrifice ilelo elingenasini. So uJesu 6 times utholakala uPilato emvumela ukuthi akanalo icala kodwa uma emvumela ikona okwamenza waqualify kuyesiphambanweni. Nisekhona bazalwane ngesikhathi uPilato engangifumani icala kokuqala kwafanele amaJuda amdedele kodwa awamdedelanga ngoba uzogcwalisa ukuthi waba njengemvu phambi kwabagundi bayo akawuvulanga umlomo wakhe. Awunisekhona bazalwane bami kahle iBhayibheli liyasivezela ukuthi isiphambano akuyona ipunishment yamaJuda kodwa ipunishment yamaRoma. Kodwa ukuze imbali igcwaliseke lapho uNkulunkulu akhuluma khona wathi uqalelisiwe lengemphi uIsrayeli awumphakamisa umuntu bayikwi-judgment kodwa umkhanda ngamanje. But because uNkulunkulu in the cross uye owayedlala iphasi wathatha umthetho waIsrayeli
kugcwaliseke izwi lakhe ngomthetho wamaRoma angalazi izwi lakhe. Akambe yazwakala yini? uStefan mayibula ukhandwa ngabanje. It's against the law of Moses ukuphanisha umuntu umphakamisa. NoJesu uyakhuluma la uthi uma ngabe bengiphakamisa ngiyababheka kini bonke. Le nkulumo iyamisunderstand ngoba akekho kaIsrael ophanishwa aphakanyiswa. Wonke ophanishwayo ushoniswa phansi. Kodwa ngoba umbhalo ukuzugcwaliseka kwafuneka amaJuda amdedele ezandleni zabo amuse kwizandla zabezizwe ukuze kugcwaliseke umbhalo. Praise the Lord. Ithi ke iBhayibheli kungani wathi hamba uJesu kuthiwa ke uPilato wayediniwe enkasini yamaJuda ukuthi I am blackmailer ngoba athekena wena uyisitha sika Kesari yini. Uthe makufika lapho efuna khona abhala inkala uPilato wangabhala lento abayishoyo kodwa wazwakala ebhala istatement ngama-language awu-3. Wabhala igama elithi uJesu umNazaretha uyinkosi yabaJuda. Wabhala ngesiHebheru, wabhala ngesiGreek kanye ngesi-Arab ukuze yonke i-audience ikwazi ukufunda lo mbhalo. Lithi iBhayibheli bathi bangabona lo mbhalo amaJuda asangana athi ungabhala ukuthi uyinkosi yabaJuda, bhala ukuthi uzenza inkosi yabaJuda. Le statement sikaPilato siyawuthuka uIsrael kodwa sigcwalisa umbhalo ngoba umuntu indawo yaseNazaretha indawo engalindelekile uthi ngavela inkosi yabaJuda. Kusaba ngani kuyazwakala yini? Uhlangana amagama amabili umNazaretha from indawo ephansi kakhulu bese abe inkosi yabaJuda. Baphuma bathi ungayibhali lento. Waphendula uPilato wathi ngibhalile ngibhalile. Abonke abalenkosi. Praise the Lord. After that the Bible says that the Bible he was handed over to amasosha u4. Abonke abalenkosi. La masosha u4 ufuneka adine umsebenzi wokubethela uJesu nabangani bakhe esiphambanweni noma nezelelezi esiphambanweni. Abonke abalenkosi. Lithi iBhayibheli lamasosha u4 bazalwane ukuze umbhalo ugcwaliseke kutholakala ngoba ayevumelekile ngomuntu ozama ukuthi mayebethela umuntu impahla zalowo muntu zibhilonga kubona. Kuthiwa impahla zikaJesu bayihlukanisa igaba eziwu4. Makuthiwa bayihlukanisa akusho bayidabula kodwa bathatha ama-sandals nebhandi nengubo zakhe ehlukene kabili banikezana zona base bethola ingubo eyodwa kaJesu ekuthiwa it was seamless bangakwazi ukuyihlukanisa bese yona bayithatha benza ngayo inkatho. Leya ngubo is the same dress egqokwa abapriest. Lithi iBhayibheli labantu laba abambethela uJesu amasosha u4 awalazi iBhayibheli, akawazi umthetho, awalazi ivangeli kodwa ukuze umbhalo ugcwaliseke uNkulunkulu wasebenza ngabantu abangamazi uJesu ngabantu abangawazi umthetho kaMose ukuze kugcwaliseke umbhalo ukuze kuproveke ukuthi lo owayibhala ngoMose bangayena uMose, lo owayikhuluma ngoIsaya bangayena uIsaya kodwa kwakuwumdala weyinsuku eprofeta ngejudgment azoyenza kweyakhe indodana. Ngamanye amagama isiphambano, there is no coincidence. Konke okwenzekala in the cross kwaprofethwa more than 800 years ago. Kodwa into emangalisayo kuzogcwaliswa, akugcwaliswa uIsrael, kugcwaliswa amasosha aseRoma.
zabaprofethi ukuze kugcwaliseke imibhalo, because umekhulumile uNkulunkulu, the scriptures must be fulfilled. Akwenzeki uNkulunkulu akudluke esifilake, akwenzeki uNkulunkulu akhuluma iphikise, akwenzeki uNkulunkulu awuzona khona amen life ukuze kugcwaliseke. Hallelujah. Ngoba kuyingozi bazalwane, yabona kuyingozi, bazalwane angazi ngayaphi. Angisazi ngiyaphi ngiyaphi. Kodwa ngifuna ukukhuluma lento ngibhale phansi. Kuyingozi bazalwane ukuthi the New Testament church ligcwele kakhulu ama-emotions. And the church must be a church rooted in the word. These days, mawubuza ikhona ukuthi lento yenzayo ibhalwe kuphi, ubizwa ngomfarisi. Ngoba sinabazalwane aba-prefer i-entertainment more than the word of God. Kanti iBhayibheli lishilo lathi izulu lomhlaba liyodlula. Awukhona amen la endlini. Kodwa akuyikuwa nocezwane emazwini akho. If there is anything the church must go back to, is the word. Lord Jesu wakhuluma ngaleli izwi umbhalo, wathi incwadi zikaMose, wathi incwadi zabaprofethi namahubo, wathi zonke zifakaza ngalo. Praise the Lord. Napha umuvuli Old Testament, amehlo akho awabonisa uJesu. Sekhala phansi iBhayibheli abe u4 bahlukaniselana benza inkatho. Still it was the word being fulfilled, the book of Psalm. Uthi babelana ngeingubo zami. Akubonke bale Nkosi. That is the context. Uma ufunda incwadi le akhulume ngayo uDlamini ethi baba baxolela bakwazi bakwenzayo. Le verse le the first context yalo ikhuluma kakhulu namasosha. Ngoba uJesu Kristu ipunishment yakhe eningi yaqhamuka kumaRoma. So laba they were clueless benzani, babepunish umuntu kuthiwa uyiselelesi, kodwa bengazi ukuthi wenzeni, bengazi ukuthi benzani, kanti bagcwalisa umbhalo. Yes. Amen. The word of God says that after that uJesu Kristu esebonile ukuthi konke kuphelelisiwe. Esebonile ukuthi it is all accomplished. And then the Bible says ukuze kugcwaliseke imibhalo nombhalo wayesesho lamazwi athi Ngomile. Akawashongo ngoba nako omela amanzi Dlamini. Akawashongo ngoba nako ubekade ekhathele, kodwa washo ukuze kugcwaliseke. So that the scriptures might be fulfilled. Ikhona inkinga uma konke ku-accomplished but the scriptures not being fulfilled. So in the cross it's where the scriptures are fulfilled. uJesu washo lamazwi wathi Ngomile esebona ukuthi yonke isigcwalisekile. Akubona ukuthi wayezipheni enkulu kakhulu. In other words, uJesu Kristu, if there was another task eyayisele, wayezoqala nayo qala before athi Ngomile. Ngoba uhlela lesiphambano uJesu for more than 3 hours ehleli in the cross engawathola amanzi. Uma ufunda uMateyu kuthiwa amasosha ake amnikeza futhi elinye iwayini. Kodwa lo hlobo lewayini yileli elidala kuthiwa walinqa. The only wine aliphuza he led into it was wine vinegar. Ukuze kugcwaliseke umbhalo othini. Praise the Lord. Amen. So that umbhalo incwadi yamaHubo 69 igcwaliseke bazalwane. That is the message ekhuluma ukuthi Ngomile. Amen. Wayengomelanga imphefumulo. Wayengomelanga enye into. But wayomile wayekhuluma istatement was release
on the basis to fulfill the scripture. Ukuze agcwalise imbhalo. Not because wayifuna amanzi anoviniki. Not because wayifuna amanzi, but why kufanele agcwaliseke umbhalo. That's the message. The message was whether uThixo namhlanje. Hamba mntakho, hamba SS. Waya. Siyabonga bazalwane. Siyabonga uNkulunkulu wethu muhle uNkulunkulu wethu. Izwi lesithupha. Reverend MC Nyawose. Pastor Steve.